Asifuni agenda ya makapitali Yatena bulalo krisa Asifuni agenda ya makapitali Yatenda ya makapitali Yatenda ya makapitali Ezinye zazo futhi sinayo i-clue yazo. Number 1, amadili enziwa kudala ukhongolose nalamazwe angaphandle. Abantu baloboholi nobengasekho khongolose and bakhona and they are still active kwipolitiki. Yabona ama-politicians onke leadership i-top 6 ye-ANC from Thabo Mbeki kuya ku i-administration kaBaba Zuma kuyokuzobeka Baba Ramaphosa. Onke lamadoda amathathu, onke ama-top 6 awo, they have businesses all across Africa. Angizu speculator except into engiyaziyo engeke ngayipick up. uRamaphosa ungene ngo-MTN, ubaba uMbeki ungena ngemayini, ubaba uMsholozi uyabala ukuthi ukhona emayini naye kanjalo no comrade uDuduzane. And then kuzoba enye faction ka Thabo Mbeki ibikade ilwa noMsholozi at the time ezoba upresident. Labo bantu leya elite eyahlomla kakhulu kuBaba uMandela. Ibona bebehlala bekwizinto nje zama-boardroom ne-business. And waqala lapho-ke naye-ke ubaba uFirile. Lokho namhlanje ngini-highlightela nje into esiyaziyo bakwethu, and asikwazi ukuthi lokhu sokuphele nini uma kukhona sokuphelile kwabanye. Lapho akunayo iclue. Mhlawumbe uma kukhona uComrade Mkhulu ingacacisa lapho kokusha-ke mhlawumbe bengasinika lokho. Ebese ngiza kule yamakhosi. Eyamakhosi ngiyamuzwa mangabe ethi ahlukene, siyakwazi ukuthi ahlukene ngoba khona amanye afakwe yi-ANC ngoba efuna ukwayuza. And lento sengiyayibona kancane impela. Yazi ngeke ngalandela ubukhosi bakwa uComrade the late uSolomon Mahlangu. Khona into engayizwa kahle ukuthi ubukhosi bakhona buqale nini, because sesizwa sokunobukhosi ngaleli gama lika Solomon Mahlangu, but angisho ukuthi ba wrong. Imina bakwethu engacacelwa kahle ngoba angibazi bonke ubukhosi bala eAfrika nala eSouth Africa. But khona into umoya engudonsayo ukuthi maningi amakhosi abekwe uhulumeni we-ANC, ake sisho lento, ukuze akwazi ukubamba abantu ukuthi bavotele ukhongolose ngalamakhosi, and nokuthi lamakhosi akwazi ukuma abe olunye uhlangothi oluzonciphisa amandla alamakhosi avela sekhona. In other words, lamakhosi avela khona ayawufuna umhlaba. Njoba nimzwa kahle uComrade Mkhulu, amakhosi ayawufuna umhlaba kodwa ahlukene phakathi. Lento uma niyamuzwa uNyambose laphana eParliament le-MK ethinta into yamakhosi asePretoria ukuthi
ivale ayiwina lomhlaba ecourt, kodwa lento yagcina ingenzekanga njengoba amakhosi, ngoba engathi amakhosi awayifakanga i-order ukuthi makwenzekeni. So kwase kufuneka uhulumeni angene lapho, and mayesho uyasho ukuthi ngalowo sikhathi eyiwina le case wayekhona ubaba uMsholozi. Comrades, kufanele sikhulume iqiniso, ubaba uMsholozi akazitshela yonke into, and futhi singeke sithi wayekela ngamabomu lezo zinto. Ikhona into yamenza ukuthi akuyeke lokho, ngoba ubebanjwe i-ANC le enamakhosi ayo, hey wamakhosi oselwa. Nizwe kahle lento, i-ANC gange kabi comrade, isixove kakhulu sindle emnyama i-ANC, and ifike lento ilimaze imiqondo yethu, sibe sibuza imibuzo eminingi ngamakhosi ethu, ngabaholi bethu, nawo amakhosi ethu imbala. Ake ngibuze nje, yini lebanga ukuthi ubaba uHlabisa mayithenga izipho zey'monto akhetha amakhosi athize engawaniki onke? Ubani okhiphe le budget kanti? Iyiphi lo politiki edlalwayo la manje ngalamakhosi? Ngoba kuyacaca ukuthi kudlalwa ipolitiki manje njengoba sehlukaniswa phakathi amakhosi. Esingakwazi ukuthi athini-ke amanye amakhosi uma kwenzeka lokhu, athula athini? So ukhomela mkhulu uma i-highlighter into yomhlaba nokuthi amakhosi a-divided, isobala lento siyayibona, ngoba ngisho kumarali lawa afike enziwe i-ANC, kunegcuntswana lamakhosi walibonayo lu-attenda and lwenza izipitch ezi-align with the ANC. Lwenza uba khona amakhosi owabona ebangapha kwamanye ama-political party including yona i-MK, wathola ukuthi they are confident behind i-MK, and bese uzothola amanye esevela lapha nje kade kukhona umayibuye. Nika nayibona nakhu kuleya mbiza ibizwa uShivambo noMary Padi, lapho uMary Padi wabekwa khona wayi yini queen, i-queen. Niyakhumbula comrade? Niyakhumbula lonto comrade mkhulu? Uyakhumbula lonto? Ngiyakhumbula. Wawukhona lapha na? Ayikho into oyaziyo comrade mkhulu? Awuzi-attende wena lapha? Hayi, asibambe lapho phethi webhuti uDuodayi, asibambe lapho. Ama-comrade e-MK ayangi-attack manje lapha phansi kakhulu. Asibambe lapho. Abakuzwa kahle, abakuzwa kahle, uyabo. Ngifuna ukubuya kubo ngibacacisele into engumhlahlandlela. Mangabe kunomoya wongabaza kubaholi, uyayifuna, yabo nje lamazwi akho bowashilo ukuthi kuyabe ngcono ukuthi noma abantu bengakuzwa kahle kulento bayalela kuyo, kodwa abakuthathe lokho kwenzela ukuthi going forward bakwazi ukuyibuza ngemibuzo ngezinye into abazobe sebeyibona, ngokuthi bazokukhumbula lokho owakushoyo, ngoba uma bengakuthathi abazi ukukhumbula. Mina angini-understand nithi asiyeke ukuvotela u-MK isenzeni. No. Ngizwe kahle. Akushiwo lokho. Akasho umkhono mkhulu ukuthi akungavotwa. Uthi ayikho ivote elosinikezwa inkululeko. And lezi ikipa ngeke zisise ndawo, funeke si-unite. Ube muhle kumbuzo ubuzileyo kwepheji othi ke uma ngabe siyeke ikipa sizobe senze njani, ngoba umholi noma ngaqhamuka athini uyadingakala, noma abe yini esicabangayo kufanele bekhona ozobe leader leyo idea yokuthi izosolubuyisa kanjani. Ilapha kumkhulu ke ngazaphendula khona uComrade mkhulu. Nami ke futhi ngawubuza lo mbuzo ukuthi vele
abantu sebedinga ukulida mase kunje sebeyamdinga umuntu ozoba leader ngoba sesihlakazeke kakhulu and ukhona umholo ovelayo bengcono. Mina engizosho ngithi uma kukhona umholo othi awabuye namakhosi nokungcola kwawo, asibuye singama leaders nokungcola kwethu, asibuye senze into eyi-one siyindle emnyama, silawule thina, sixovane thina sisodwa, abelungu sesibabeke eceleni. Njengamanje uyedwa umholo sakhuluma lonto umsholozi, and nawe mkhulu uyavumelana nami lapha. Kakhulu. Ukungcola khona bakwethu akekho ongeka be compromise o ongakaze be compromised. Abanye babona ukuthi baba compromise sebeyalungisa. Abanye basaqhubeka nokuba compromised. Kodwa ngeke basitshele. Kodwa uyabona leli lokushintsha iconstitution liyasibuyisa bakwethu sindle emnyama. Ngoba sobe sesingazi ukulawulwa belungu. Sobe sesiyilawula thina. So umsholozi sizombeka ngapha eceleni kwaleli uquqaba sithi uyasinika ithuba ukuthi swabuyisa amandla sikwazi ukuyilungisa siyilendlo exovekileyo vele. And ake nibuka into ezokwenzeka bakwethu ngo-27 April. Angani noma seninakile nilonto makhombresi ninonke ikakhulukazi nina be-MK. Nizwile ukuthi njobe MK ithi izobe yenza i-commemoration noma isikhumbulo or lecture ka delayed ucomrade uSolomon Mahlangu. Ne-ANC ifuna the very same date. Manje lento isizo decidewa ipolitiki lapha na eTshwane ukuthi kufanele kwenzeke njani. Now i-ANC ikhona lapha ikuloya uhulumeni lapha eTshwane. Enye into semene sikhulume futhi leyo ngoba konke ezokwenzeka bakwethu asazi ukuthi ingabe ikwi right position in ANC ukuthi kube yona ezo decide ukuthi lolu suku uzosherishwa kanjani ngoba ithi MK iya lapha ngalolu suku le Freedom Day ne ANC ithi nayo iyakhona. Asizi ukusho ke sithi ubani ofune lolu suku uqala lonto ayisebenzi, but okubalekile ukuthi lolu suku manje ozobe sekuphakamisa leli gama. Remember uma ucommemorate ucomrade Mahlangu umcommemorate umhla ka-6 April ngoba phela wawuba umnikelo kulolu suku lokuthi amabhunu or uJan van Riebeeck wafika ngo-6 April la. So wawuba umnikelo lolu suku. So mabe lamabhunu celebrate la suku asukazi ukuthi anikela futhi ngalo muntu omncane waye esharp ekhombisa ukuthi uyabona uyacacela ukuthi ize lithathiwe and kufanele lilwelo libuye and then bam sacrifice phekwemiyalelo ye-international order yathi ningalinge myekeni kodwa bamenze njani bona bathi no sizombulala thina ngoba kuzoba usuku oluba intertwine naloluya lokufika likabani uJan van Riebeeck. Siyazi apartheid bakwethu bengamfuni umuntu omnyama. Ngifuna nibhekisise lento ukuthi khona into crisis edalekayo futhi ile ANC ngoba le ANC ayinandaba uma si divided ngoba sebebadala laba bantu, they will take imali for i-retirement yabo along with the ANC. Noma ingacollapse abantu abosala ilolu lutsha okuyi-youth ANC Youth League engidabukelayo nalolu kuqaba lwengane zethu ngoba i-ANC idayisa konke ngoba isiya kwi-retirement. Ama-ANC veterans akhona, they will never change. Kuzoba yilama leader akhona oMantashe, they will never change because sebeya kwi-retirement. Ukhona umuntu oya kwi-retirement ongalwela ulutsha njengamanje okwi-ANC le enikwe onke ama-choice ukuthi ufuna inhlupheko noma ufuna ingcebo. Bachuza ingcebo la bantu
bayichuza kudala ingcebo. Isilakho ukuthi kusekhona abamenze way outcast and wabuya wane power yokubafundisa ipolitiki ngoba bona ipolitiki is about pocket. Njengoba sine corruption kangaka nje. Weduda ngiyacela ngingene emlonyeni. Ngicela ngingene emlonyeni. Ungangena. Yazi bafowethu enikuma comment. Ngicela nenze research ukuthi eCape Town ubani ofakelela iqembu enibone ngathi angilifuni. ECape Town wayisa ubaba uMsholozi imali yadliwa yikhalathi leli liphethe khona. Ayifikanga kubantu kwafuna abeyobala ngaphakathi. Ubani wayihambisa ukudla lapha? Niyenze research yalokho. Nizolithola iqiniso abaholi abalapha umbuzo unhlamulo ndlela ukuthi ubani umuntu obehlala naye phansi sakhuhlelo lokufaka iMK eCape Town. Kubuhlungu ukuthi wena ungazi lutho. Uvela uqhamuke ngobuze nevoti lakho usukhuluma noma yini. Angaze ngithi mina uMsholozi ucorrupt. Ngithe abaholi ababe khona ngalesa sikhathi kulandizwe kwabamhlophe sibolekwa engathi siyanikwa ukuthi nina ninali iqiniso lokuthi kwenzekani. Nina sengiyazi. Yingakho ngithi mina asiwavule amehlo. Angikwazi ukuthi into mase ngiyazi mina bese ngithula ngingatsheli ngishiya ingane zami nabantu abayokwazi ngoba ipolitiki mayisikubulala ibulala ngisho nomndeni wakho. So kubalulekile ukuthi ngibuye kuzoba khona into encane niyilandeleke ninanisearch ningafuni ngichaze yonke into. Unizolithola iqiniso. Thintana abaholi base Cape Town. Engangigijima nabo badampwa phansi bonke. Angikutsheli ngomuntu ongamazi. Thathi ucingo lukaNhlamulo Ndlela manje umfonele uzokutshela ukuthi lo mkhulu ubani uhlale naye phansi kanjani besidle indaweni zokuhlupheka kanjani sehla senyuka nanoma abantu safuna kubalwa amavoti lawe MK esikhuluma ngawo namhlanje uthi nalabo abantu abalapha eParliament ubani oyihambisa ukudla lapha ya usuke wangizwani ngivela mina ngizothi ngifuna imali yami ngafaka imali kuMK angisebenzi kanjalo ngoba uZuma wayengangikhombanga ngasibanga. Ngiyacela ukuthi manikhuluma nibuye nganene ukuthi kwesinye isikhathi lo muntu khona into asihabulisa yona. Ngizokubuza kokugcina wena olapha kuma comment othi kushuthi mina ngithi MK iyabheda. Ngizokubuza lo mbuzo ukuthi kuze kuphume isinqumo sokuthi kulinyazwe le yandoda yakwahani. Njoba yayithi akungasayinwa le yanto, yayithi akusayinweni. Uke wayenza ni research yalokho noma nje ujabulela ukuthi wena uhani wafa kanjani. Uke wakubuza ukuthi mayithi baba ngicela ungayisayini le yanto. Iyiphi wayethi ayisayini? Awukwazi uyenze research yalokho. Kodwa egcineni kosuku uzogxeka umuntu ophethe information kulungile. Akunankinga vele bathi uyakufela ukuthi unolwazi. Ajabule lo jakanalwazi ngoba vele bayamdinga ngoba vele uzolokhu beqhubeka bedlala ngaye. Indasephethe sisiphethe akenze research umuntu ukuthi lapha eCape Town imali yayikhishiwe ayiyanga nikoniwa amakhalati kuphela ikhalati la ngayiletha kubantu abamnyama okhayelisha abanibani yonke le ndawo le nabantu abamnyama nje agazi ifika imali asikho isikhungu engayanga kuso ngocheka ngangifica ingane zabantu umlomo umhlophe qwa. Yes. Sengiqhamuka mina ngizwakala ukuthi nginepower ukhona ozoba ngemuva eningamazi nina owaziwa yini okuyena onginika le mali. Ngisho ngasho njalo bengizama ukucacisela umuntu ophansi ukuthi kwanzakalani mawulapha. Ngiyabonga. Hayi nguzwe kahle mina comrade mkhulu. Izinto engiyangihlale njalo ngiyibheke and then egcineni bese ngibuka the better of the both world. Yabona khona leso sisho empilweni yomuntu ukuthi ngisho ufuna ukuthatha entombini zakho sokuthathana nazo ufuna ukuthatha umfazi uyawubheke out of the two
ilama options osuku nawo phambi kwakho ukuthi uchoose umfazi. Lo wesithathu ozobhitha lo sumchuzile awuzukumbona manje ngoba vela ukamboni, so uzothatha lo sumbonile. Iyefana nje lo uzothenga imoto, out of choices osuke usuyinike wona ongakakwazi ukubeka i-choice, but okuyi-choice uzobukubuka ngoba ukwazi ukuthi nakhu uqhathanise and then ubone okungcono kunokunye. Impilo ke leyo esiphilayo la emhlabeni. Ngikuza kahle impela lapho. Eyami choice all along ibe umsholozi phe kwayo yonke into, and nginezathu eziningi enginika i-chance kuyo ukuthi why yena yedwa kuthiwa uyena corrupt out of ANC siyazi kahle ukuthi compromise. That's number 1. And then number 2, why mangabe esethi akuhlangana nabantu abamnyama abantu banqabe? Ubani umuntu ozofisela abantu ababo abantu bonke abamnyama obubi aphinda athi futhi akuhlangane? So yabona lo mbuzo leyo ngivele ngithole kalule answer ukuthi lo ngafuna ihlangane uyabenefita ubanjiwe ngoba oze kube nini sipholiswa abantu abamhlophe beyi-minority bazenzele bona ama-stats abo bayitshela ukuthi hayi siyiqembu elikhulayo. Likhulaphi de nansi i-Eastern Cape la i-Eastern Cape ibanjwe khona i-ANC ekwi-GNU nayo i-DA. Why ithi yakhula? Ayikhule phela lapha e-Eastern Cape sibone, ayikhule lapha ePolokwane, ayikhule lapha eMpumalanga. Asibone phela ithi ayikhule lapha eKZN, asibone. Angithi kwi-GNU ne-ANC ithi yona ikhulayo ishona phansi ANC. Why ingakhuli kulezi ndawo? Ikhula kanjani? Ikhulaphi? Because vele lapha eWestern Cape kudala banikana ipower. Enye into ngisakhumbula nje ngalaba belungu bakwethu nenye ngitholileyo, benazi nje ukuthi abelungu uma bemovele eCape Town bafike benza sure ukuthi uma bevota bavota locally and nationally like Cape Town for i-DA. Benikwazi lokho? Ebese kuthi laba kunesikhathi yenzeka. ya ebese kuthi laba abasafikayo lapha eCape Town abangakakwezi lokho bakwa u-IEC uyabakhulula ukuthi yonke lento ilungiseke, thina sikwazi, thina asinikeza ngisho amathuba okulungisa lento ngoba sasoyilungisa kanjani. Ubanjwa njengalento ukuthi ngoba waregister lapha sofuneke njalo uyohlala uvota khona njengoba bakwazi ukuthi bakumanipulate lokho ngama elections ka 2024. But abelungu bebekwazi abelungu ukushintsha lokho. U-IEC njalo bakwethu ngithola ukuthi ke kulaba belungu ongakalungiseki kubo mhlambe let's say ubehlala usahlala eGoli ufuna ukumuvela eCape Town ayovota khona, lokho u-IEC uyamvumela engakayifaki ngisho i-application. I-application izoyifakelwa ubani? yi-DA. Ngoba wethu ziningi izinto ezenzekayo ngalo IEC abantu abamnyama abafihlelwa zona. Abelungu bane privilege kulo IEC. Umlungu uyalungiselelwa na iqembu lakhe ukuthi avote noma ekuphi for iqembu lakhe ukuthi ngabe i-DA kilometro lapha eCape Town afuneki usherishe lelinye iqembu. Abelungu bonke bakwazi ukuvota through i-DA bavotele la ukuthi ingahamba eCape Town, okusho ukuthi i-VF plus yonke iyakwazi belapha na eOrania bavotela iCape Town ukuthi ingayiluzi i-DA. Niyayizwa le ngisho comrades? In a majority yabamhlophe bavotela ukwenza sure ukuthi iCape Town ihlala njalo sezandleni zabo. Ningizwile comrades? U-IEC ke lokho.
Ya, iyezwakala Mageba. Uthi usubalekile yini? Iba seduze kwethu, ungabi kude.